Alikho elisho lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kukaselwe embonini yendwangu eMandeni. I-ANC isilungele ukhetho kanti kwethulwe olokuhlomisa intsha. Izindaba ze1KZN TV uzifundela usiyabonga wakadumane nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Kushunqe uthuli ngenkathi izikhulu zomnyango wezokuqashwa nezabasebenzi kanye nezomnyango wezasekhaya zikasele kungazelele umuntu efemeni yendwangu iFirst Choice eMandeni enyakatho neKwaZulu Natal namuhla. Isikhulu esiphezulu sokuhlola kumnyango wezokuqashwa eGimoiloa uthi ke umnikazi wale fem uzolala ebaliwe njengoba bethole kuqashwe abokufika abangama-80 ekubalwa ke nabangenazo izimvume zokuba kuleli. Kutholakale abantu basezweni laseLesotho, elaseMalawi, eZimbabwe ngenkathi yamaphoyisa ehambisana nomnyango wezabasebenzi egasele efemini yendwangu iFirst Choice eMandeni. Sibheka ukuthi ababuya emazweni abasebenza la basemthethweni na. Sithola ukuthi roughly bayi-80 abasebenza la. Abanye banama passport abanye abanawo, but fanele sicacise nokuthi noma unayo i-passport akusho ukuthi uvumelekile ukuthi usebenze. Fanele ube ne-work permit that is valid. So i-Home Affairs isase busy siyabheka ukuthi but abakhona sibabonile ukuthi no sebezongena emavenini ngoba bekho emthethweni. Isikhulu esiphezulu sokuhlola kulomnyango sithi miningi imithetho ephulwe ngumqashi waseFirst Choice. Sizoqinisekisa ukuthi imithetho yethu yalandelwa yini. Sibheka into esifana ne-unemployment insurance ukuthi abasebenzi are they registered. Umthetho uthi wonke umsebenzi osebenza amahora ayi-24 ngenyanga fanele register ne-unemployment insurance. Esikutholile ukuthi yebo ba-registerile kodwa kunale ndaba yokuthi every month fanele udeclare ukuthi lenani olibhalisile kusase yilo na. So sitholile ukuthi they do what we call under declaration. Ngamanye amagama abadeclare wonke umsebenzi okhona la. So barobhi UI kahle kahle. So sibheka nokuthi abantu bahola malini. Umthetho uthi ngelanga fanele bahole 30 rand. I mean ngehora lodwa 30 rand 23 cents. Esikutholile ukuthi iningi labo bahola i6 rand per hour. Uma sithi umuntu uyabhadalwa yi10 rand per hour. So abantu basebenza ngokuyikhandla, basebenza amahora amade but ababhadalwa ngendlela. Sibheka futhi nalomthetho sithi occupational health and safety ukuthi bakhuseleke kangakanani abasebenzi. Siyabona ukuthi kunama chemicals amaningi abantu ama workstations wabo awathatheli emthethweni into efane kunalomthetho esubiza ukuthi i-ergonomics ukuthi mawuhlala wenza into eyodwa isikhathi eside iyakubulala emzimbeni. Awuzizwa wona ukuthi kancane uyaphela but iyakubulala emzimbeni. So sibheka into ezinjalo nama chemicals abawasebenzisayo ukuthi asemthethweni na electrification. Siyabona nje ne-housekeeping yabo akhambi kahle. Uqhube ethi baningi abatholakale kule fem abasazobhekana nengalo yomthetho. Asicala ukuza la eMandeni. Dala siza ama-companies amaningi sesiwavakashele but namhlanje sikhethe le ngoba sibonile uma senza umsebenzi sifunisisa ukuthi yini eqhubekayo la ngaphakathi. Sitholile ukuthi baningi abantu abaqashiwe ababuya ngaphandle nokuthi imithetho yethu Department of Employment and Labour ayilandelwa kahle. Ukuqasha umuntu obuya ngaphandle kungekho emthethweni kuyi-Home Affairs that kicks in. So bazoboshwa and umthetho uthi nalo qashile uyaboshwa naye. So bayongena evenini bonke. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1KZN TV. Ngibika ngisemandeni. Iqembu likaKhongolose KwaZulu Natal lithi selikulungele ukhetho lohulumeni basekhaya oluzoba ngomhla zi-4 ngenyanga kaLwezi walonyaka. Leli qembu ke lisho kanje ngekathi limemezela izinhlelo zalo liphinde lathula ke nomkhankaso walo wesifundazwe ozokuba ke uholwa ngamavolontiya angabantu abasebasha. Namhlanje njenge-ANC sikubiza ngokuthi ANC Friday. Kodwa ke ngokohlelo la namhlanje sikubize ngokuthi Big Reveal. La njenge-ANC KwaZulu Natal bekade sizothula khona imoto esizobe siyisebenzisa nemachinery yethu ngesikhathi sikhankasela ukhetho.
so okusho ukuthi lokho besokwenza namhlanje kodwa ke kwaseqondana ke nokuthi sivakashelwa abaholi bethu beANC kuzwe lonke abahlalela insuku ezimbili kusukela izolo kuzoba namhlanje bezobheka isimo sethu sezakhiwo zokhetho ukuthi ngabe njengeANC kwaZulu Natal sikulungele kangakanani ukuthi sikwazi ukuthi siyokhethweni okujabulisayo ubuholi bethu bujabule kakhulu ngomsebenzi osuwenziwe ukuthi cisho sila ku90% ngokuba ready ukuthi ukhetho sikwazi ukunqoba ngamalengiso lomhla ka4 November kuona lonyaka ka2026 ilapha nalapha nje kuphela abasiqwashisa ukuthi sofuna silungise lapha nalapha ya emva kwalokho then ke sobe yonke into sesi ready sesimngomumo kodwa ke nje siyakubonga kakhulu ngoba into esijabulelayo isasasa labantu bala eThekwini baphume ngomningi babo bejabulela ukuthi umbutho wesizwe uyaphila usekhona futhi ke abantu ke baseningizimu Afrika naKwaZulu Natal siyazi ukuthi bayazi ukuthi iyona inhlangano eyabakhulula incindezelweni ngo1994 kodwa futhi kuyiqiniso lokuthi kusuka ngo1994 kuze kuba manje iANC kuningi kwenzile ukushintsha impilo zabantu ukuthi zibe ngcono ngabo kwakhiwa kwezindlu kufakwa amanzi kufakwa ogesi kanjalo nokudala amathuba omsebenzi kodwa ke phela ke kusekuningi kumele ukuthi sikwenze sikulungise ngoba ngesikhathi iANC deliver kodwa futhi khona abantu abazalwayo khona abantu abakhulayo kusho ukuthi we are chasing a moving target ngoba phela nepopulation yakhula so okusho ukuthi okwethu kwenza sure ukuthi ke siyaqhubeka nomsebenzi ukuthi la singakafinyeleli khona njengeANC ukushintsha impilo zabantu zibe ngcono ngoba lokho abantu abakuvotelayo senze sure ukuthi kuyenzeka ukuze abantu bawubone umehluko empilweni zabo kuzo wokugcina nje izwito zoba mfishane lokuthi nenza lo mcimbi lo noma nethula lo mcimbi lo zivele nisaseyinhlelweni nazo nokuthi emawadini saphakanyisa amagama abantu abazomela ekhethweni khona nala kunenkinga khona mhlawumbe senabe kangakanani uxazululo zeyinkinga okanye ukuphothula lo hlelo lokuphakanyiswa kwabantu emawadini esukubonga kakhulu nje lolu hlelo lokuphakanyiswa kwabantu abazosimela njengama candidate noma ngamakhansela njengeANC kwaZulu Natal luhambe kahle kakhulu kwaba khona ukuthula kwaba khona nokubekezelelana phakathi kwamalungu ethu nemiphakathi yahlukahlukene lokho kusijabulisa kakhulu esifisa ukuba subonge kakhulu umphakathi kwaZulu Natal namalungu ethu eAfrican National Congress cha ngisho nje ukuthi sesibheke emaphethelweni umsebenzi usesiyawusonga cisho ngesonto elizayo makuphela inyanga sobe sesigoqa ke lonke uhlelo lokuphakanyiswa kwabantu abazomela iANC babe ngamakhansela eindaweni ezahlukahlukene okuzosho ukuthi ngenyanga ezayo ubuholi bethu bukazwelonke uzobemezela labo abazoba ama-mayoral candidate abazosimela ukuze abantu bazi ukuthi ubani ozosimela thina ozoba imeya yethu masivota la njenge-ANC kuleli dolobha laseThekwini eMgungundlovu nakwezinye indawo kodwa ngaphezulu kwalokho abantu bazowazi amakhansela abo ukuthi obani abantu thina njenge-ANC sogadla ngabo abazosimela njengamakhansela kodwa kusijabulisayo sithe njenge-ANC sizothatha labantu okuyibona abafuna umphakathi okuyibona-ke abantu ke esobamemezela cisho kusukela ngenyanga ezayo uhlelo masiliphothulile. Sabonga kakhulu abangisikabonga. Kuhlonyiswe intsha ikakhulukazi leyo eyenza umatikuletsheni ngamathuba emfundaze kanye nemikhakha engayenza ke ukuze igweme ukubhuquza emakhaya ngesikhathi ke kubanjwe uhlelo olubizwa nge-Youth Development Program osekungolwesihlanu ke lisingathwa. Ukuzama ukulekelela ukwehlisa umthwalo kwesikhwama esilekelela abafundi bezikhungo zemfundo ephakeme uNSFAS kanye nokusiza abafundi abavela emndenini engathathi intweni kusingethwe uhlelo lokuhlomisa intsha eyenza amabanga aphezulu kanye nabakamatikiletsheni ngamathuba. Ingane ezinye ayingenanga ezikoleni ngenxa yemali ngoba uNSFAS uyasindelwa njengobusha. Siyancenga iprivate sector ukuthi ibe yingxenye yezinto ezinjena nathi singajabula kakhulu njengoba senza le program and ke sizwile namhlanje MEC Cocta okhulume ngendlela enhle ngemangalisayo waze wagiqa bezingane ezikole ezo6 ama 5,000 rand registration fees abazokwazi ukuthi bayo register ngawo next year esho ukuthi uyafisa le program igcwali kwaZulu Natal yonke so siyayicela iprivate sector ukuthi sengathi ingasondela kube khona amabhasari ingane engakwazi ukwa-applyela ukuze ayilekelele. Abafundi bezikole ezahlukene baseThekwini babuthana enkundleni yezemidlalo eCurries Fountain bebeyingxenye lolu hlelo bathi lokhu kuzobasiza kakhulu njengoba ziningi ingqinamba ababhekene nazo. Njengoba ngilana ngizofuna izinkampani ezingangisiza ngebhasari ngiqede uN6 hospitality bekumele ngiyenze i-INSEF training
manje anginayo imali yokuthi ngigibele ngiyofuna INSEF training. Sengicela inkampani engangisilekelela ukuthi as a student aqedile sithole INSEF training nale eminyaka ngoba phela mina ngina 41. So amaningi ama companies athi afuna 18 to 35. Naleyo ngiyacela bandla singavalelwa ngaphandle thina sina 40 bani kanjalo. Esikoleni kuke kwaphuma ibasari. Shuthi kade idinga shuthi isibalo sama students but nabe singazikekeke. Sabhalisa sonke and then abanye bayithola abanye bangayithola. So njengoba kube khona uhlelo olukanje thina kade sisemathubeni ukuthi sizobheka ukuthi kwenzakalani nathi sibhalise ukuze nathi sizokwazi ukuthi siqhubeke nezifundo zethu ngoba endaweni eziningi uma ngabe uzokwenza i-in-service training kumele uyigibulele wena usuka kini. Ungqongqoshe umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni ukhuthaze laba ukuba ke amathuba afuze lawa babambe kuhle kwesikhali zamantungwa njengoba siphezulu isibalo sabantu abangasebenzi kuleli. Kusemqoka ukuthi abantu bethu abasha bayibambe njengezikhali zamantungwa amathuba afana njengalawa ngoba eNingizimu Afrika amathuba emisebenzi ayingcosana nezikhala zokufunda ezigungweni eziphakeme azenele. Ngakho makuvela amathuba njengalawa siyabagqugquzela abantu abasha ukuthi bawabambisise bayinikele baphokophele kuze babe nekusasa eliqhakazile. Abafundi ababalelwa kwisithupha bahlomule ngenkece yokubhalisela ke ukufunda ezikhungweni zemfundo ephakeme ngonyaka ozayo. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ungqongqoshe umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni uMbalishinga uthi kubalekile ukunika umphakathi kanye nezinhlaka abasebenzisana nazo ithuba lokugxeka nokuncoma isabelo mali sanyaka ka-2026-2027 esibekwe ilo mnyango. Ushinga usho kanje ekhuluma eNyuvesi yaseZululand ngekathi ehola ingxoxo yokudingida lesabelo mali sika 3.8 billion wezigidi zamarandi. Izaguga, abantu abakhubazekile kanye nabantu abasha bathole ithuba lokwazisa ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni izinto abafisa agxile kuzo kulesabelo mali esiphasile. Bengithanda ukuthi akukhulume ngabantu laba abanganabani abangachathi intweni esinabo lapha yana bengatholi kwama food parcels noma kuthola laba bezepolitiki bese bekhetha abantu kodwa labo gqigqa bahleze ekhaya bangakwazi ukuhamba batholi lutho. So yilokho ke mina ngingakuthandi uma engabukela lapho nje kunga right. Besifisa gogo ukuthi impeshenini yabo bafakele ukuthi thuthu nangalokho nami nje kunengane kadadewethu washona nobaba wayo washona ngayithatha ngazohlala nayo. Lokho esikutholayo uyabona ukuthi akuyindawo. There are times whereby transport challenges we are limited in that area ukuthi transport ikwemanye ama engagement like ku-CPR uthola ukuthi mina njengosihlalo kumele ngivele e-DSD for reporting purposes. Those are challenges that we wish also to be considered. Sesinenkinga yama mental health even to our students awekho strong even now any youngsters they are no longer that strong in handling the issues, their problems. So there is poverty, of course. There is unemployment, of course. So zonke lezo zinto lezo zigcina zibanga inkinga. Ungqongqoshe Ushinga ubalule isidingo sokuhlaziya isabelo mali nalabo abasebenzisana nabo emiphakathini. Lokhu singenile la kulomnyango sigcizelela kakhulu ama partnerships nokubambisana. So abanye ke babantu laba bagcwele la eholo babantu esibambisene nabo including iuniversity ngoba si umnyango othanda ukuthi into zawo zivele obala zibe
transparent siphinde futhi sikwamukele nokugxekwa sifuna ukwazi ukuthi kule inhlelo esiyithulile ikuphi okusebenzayo okulekelela abantu ikuphi futhi abangathi akusebenzi ikuphi futhi indlela abangayincoma ukuthi siphucule ngazo indlela ke esenza ngayo. Uqhube ethi inhloso enkulu ukuzocacisa ukuthi umthamo omkhulu walesabelo mali uzoyapi. Siba highlightele ke abantu ukuthi umthamo omkhulu wale budget yethu ka 3.8 billion uya kulama groups esiwaseva ekuthiwa vulnerable ekubalwa kuwona izingane abakhubazekile abadala lawo ma groups saphinde safaka imali futhi eqinisweni kwemindeni sakhiwe siyimndeni ngoba sinenkolelo ukuthi imndeni mayiqinile kuzokwenza ukuthi wonke lama social ills esiwabonayo akwazi ukuthi eliminateke noma aphele. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisedlangezo. Ake sihlabena nali ke futhi sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Siyakubingelela sakwamukela ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu uyamukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kugaselwe embonini yendwangu eMandeni. iANC isilungele ukhetho kanti kwethulwe olokuhlomisa intsha. Umphakathi wakwa 25 ofasimba ngaphansi kamasipala waseMlalazi uveze ukukhathazeka ngokuba khona kwabantu bokufika kule ndawo. Lokhu ke kuvele emhlanganweni obalulekile obubanjwe umphakathi. Lapho izakhamizi zithi ke azeneme ngokuthi abantu bakwamanye amazwe basahlala kule ndawo. Zithi upholi bomdabu abenze ngokwanele ukubhekana nalolu daba. Umphakathi uthi ufuna abantu bokufika bahambe babuyele emazweni abo abasuka kuwo. Umphakathi wakwa 25 ofasimba ngaphansi kumasipala womlalazi uthi ufuna abantu bokufika baqhuba amabhizinisi kule ndawo babuyele emazweni abo. Lokhu kwekuvele emhlanganweni obuhlanganisa inkosi yesizwe isinduna umkhandlu kanye nomphakathi ukuze kucaciswe kabanzi ngalolu daba. Lo mhlangano ulandela isikhulumo esabalala emphakathini nasesikhundleni zokuxhumana lapho kusolwa komunye weqembu lezepolitiki oqokelwe kuba amele okhethweni njengekhansela ngokuvikela ke abantu bakufika kule ndawo. Kuphinde kwavela nesitholo sokuthi upholo lomdabu buyadembesela ukusingatha lolu daba. So ke mina ngibe ngomunye wabantu abathe uma kuhlanganwa enhlanganweni engikuyo babona kufanele ukuthi bengangiqoka njengomuntu ongaba ikhansela le ndawo. So ke umphakathi ke ube usumenywa waba ingcenye yalo mcimbi ngafike ke nganqoba ukhetho olwalukhona. Emveni kuba senginqobile ukhetho ngakusasa nje kuseni mazivuka savuka ngazo indaba ezithi umnumzane Thizeni umnumzane Msane owenkampani yama security ugada izitolo zabantu bokufika akafuni inhlobo sidalo nabo laba bantu ubagodlile okuyinto eyasithusa sonke ke siwumphakathi kwamina uqobo ngoba istatement esasibhalwa lapha kwakubonakala ukuthi kushuthi kunesandla sesithathu kulento ngoba umphakathi engikhulele kuwo lo izinto eziningi ngizenza kuwo lo mphakathi uyangiqonda kahle impilo yami engiphila ukuthi ngiphila kanjani. Umhlangano ufinyelele isivumelwano sokuthi abantu bokufika banikwe isikhathi esingangonyaka owodwa ukuze balungiselele ukubuyela emazweni abo. Ababekhona ke bathi lokhu kuhloswe ngokuvulela amathuba abantu bendawo ukuba basebenze futhi bazuze emnothweni wendawo. Lilonke ke sibaqalela isikhathi ukuthi bazohlala isikhathi esingakanani sibe sizama ukugruma osomabhizinisi bethu abancane. Ngisho iAslam Seeker i12 months so sithe asibanikeze omunye u12 months sibe sigrumana thina on the other side sibone ukuthi sihlanganisane kuphumani impuphu osomabhizinisi abazokwazi ukusukuma endaweni besiza umphakathi because ukuhamba kwabo akungabi ukuthi ukufa kwezitolo noma ukufa kokutrade komphakathi yabo kokusiza lo mphakathi. Banikeziwe lesikhathi abanikeziwe sona so12 months ukuthi nathi somabhizinisi bendawo osomabhizinisi bendawo bebekhula while besekhona lo 12 months ipermit abithi 12 months nathi sibesikhula sithole indlela zoxhaso singasizakala ngazo. Iningi lomphakathi belikhona livumelane ngokuthi abantu bokufika kumele bahambe kodwa ke noma kunjalo noma iziphi izinqumo ezithinta ukuhlala noma ukusebenza kwabantu eNingizimu Afrika kumele ke sihambisane nemithetho yezwe. Mina uhambe kahle kuphela ke silinde yona imphumela ethi
abafowethu bakhona ngokuyikho kufanele besidayisele bephinde besinika amathuba ukuthi ngokwamaphepha yabavumeli wena ngoba ngokweqiniso sinabo nje abaqashe umuntu baziqashe bona yiba amaboss futhi abahambe yabo abahambe. Estabeni ze 1 KZN TV ngingosamukeliso Nqulunga ngisofa Simba. Ufuna ubulungiswa umphakathi wase-Coast World Farm eDandi kulandela ukudilizelwa izindlu ngumlungu abamsebenzelayo ngoba eveze ukuba ke le ndawo abakhe kuyo kufanele yenze umsebenzi webhizinisi le-current beef. Lo mphakathi uveze ukuba konke lokhu kwenzeke ngaphandle kokuba baziswe. Lokhu-ke kushiye imindeni emibili ihlala dengwane kanti abantwana kuphoqeleke ukuba beme esikoleni ngenxa yalokhu. Ufuna ubulungisa umphakathi wase-Coldsword Farm kulandela emva kokuba umqashi wabo ebadibhizela izindlu. Lo mphakathi uveza ukuba umqashi wabo wabanikeza izinqumo ezinzima kakhulu. Sema ngabe efika abaneza incwadi akade banikeze zona zithi ubanikeza ama-options awu-2. Uyabathatha uhamba nabo uyabahlalisa enkomponi emalonjini. Uma ngabe besayina incwadi lezi bazosuka nemndeni yabo ukuthi izoya kuphi imndeni yabo asazi, kodwa bona bazohamba bohlala emalonjeni kodwa nemndeni yabo iyaphuma. I-option yesibili wathi kubo uma kuukuthi abawasayina amaphepha laba uyabaxosha with immediate effect emsebenzini nemndeni yabo ubanikeza 7 days yokuthi ihambe la eplazini. Baqhubeka ngokuthi lolu daba sekunesikhathi eside belidingida kepha basizakala. Siyamangala ke namhlanje uma ngabe sesitshena ukuthi sekunemali ekufanele asinikeze yona engango 500,000 mangakhuluma manga akazoyinikeza abantu. Akasabheki ke manje ukuthi izakhiwo zemizi nokuthi indawo bazoyithenga ngemali engakanani. Okwakhe nje ukuthi akasibuzi uyasitshena ukuthi yena uzosinikeza imali engaka. Sicela ukuthi yena nanoma ubani olalele ongasiza angenelele kule ndawo yakade. Kanti imeya kamasipala wasendumeni uMcebo Mkhize uthi lokho kwenziwe ngumqashi kakuvumelekile neze. Sidlulisa nje ukukhathazeka okukhulu. Simbikelile ke noNdunankulu wesifundazwe uNatal uMhlonishwa uMphemba obesekhipha ithimba izolo belikhona la lizohlanganisa amehlo nomphakathi. Namhlanje ke lisibikelile ukuthi liya coordinator neminyango yahlukahlukene njengoba sazi ukuthi officer Ndunankulu is responsible for coordinate ama department ahlukene. Sihlanganile ke ne-owner namhlanje njengoba nibona uMr wale nkampani eCurrent Beef sakubeka ke lokho kade sikubeka naye ke washo ukuthi cha ubezele ukuzohlanganisa amehlo nomphakathi. Kwasho ukuthi umphakathi ke wathi awukwazi ukuhlangana naye ngaphandle kwethu njengabantu abarepresent umphakathi ke njengoba singamakhansela. Uphinde waveza ukuba lolu daba basazolilandelela njengomasipala ukuze umphakathi ukwazi ukuthola ubulungiswa. Besibambisene nomnyango wa Land Affairs njengoba ukhona la in Rural Development. Sasithi ke lolu daba lobuye lihlalelwe. Sibe sesikhathazeka ke wayisethu sejahile njengoba nibona imoto nje ziphuma ingoba sebeyaphuthuma sebeyahamba. Okumphakathi ke ukuthokozelanga ke lokho nathi asikuthokozelanga njengabaholi bomphakathi. Sisazolilandelela ke lolu daba. Khona manje abaphathi beCurrent Beef kabavumanga ukukhuluma nabezindaba kepha benzile isiqinisekiso phambi komphakathi sokuba bazolungisa udaba lokubhidlizwa kwezindlu. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV eDandi. Iqembu leSekhukhune United lithi lizimisele ngokuqhubeka nokubambisana nomasipala waseMfolozi ukuhlonza ithalente kumqhudelwane waminyaka yonke oqanjwe ngodokotela uBV Mthethwa Mayoral Tournament. Leli qembu liqale umsebenzi wokuhlonza ithalente kubadlali kulomqhudelwano ngonyaka owedlule njengoba ke lahlonza abadlali abayisikhombisa asebedlala kulo. Lokhu ke kulandela njengoba kwethulwa ngokusemthethweni imidlalo oqanjwe ngoDr BV Mthethwa iDr BV Mthethwa Mayoral Tournament.
Ezemidlalo iqanjwe ukuhlonipha uDokotela BV Mthethwa sekutholwe ngokusemthethweni namuhla kuMasipala uMfolozi. Sizoqala ngomhla 14 kuya mhla 16 August. Sizosingatha enkundleni ezemidlalo esiyaba ngasangweni Sport Complex eDondota. Ebholeni lezinyawo selokhu yaqala imidlalo ngonyaka wedlule. Sukhona umehluko seziwenzile emphakathini njengoba iqembu leSekhukhune United edlala kwiPSL elingxenye lemidlalo selihlonze abadlali abazodlalela leli qembu. There's 7 players that are identified that have to report for pre-season with our junior teams. And then now there is a Mayors tournament that has been changed to August now. That's why I'm talking about now. It's a continuity now because then we are back here again, and on the 14th we'll be participating in the Mayors tournament, which will give other youngsters also opportunities to join Premier League teams. Iqembu leSekhukhune United lithi lizimisele ngokwakha ubudlelwano noMasipala uMfolozi ukuphinde futhi lihlonze italent kulomqhudelwano olandelayo. Abagqugquzeli balemidlalo bathi bazoqinisekisa ukuthi ke kuhlomula amaqembu endawo kuphela. Sicabanga ukuthi ke lemidlalo izoba neqhaza elikhulu. Khumbula phela umsakazi ukuthi futhi okuyikona esavumelana ngakho engafike ngakushintsha ngathi mina cha sizoqinisekisa ukuthi kulemidlalo awekho ama-team azongenela aphuma ngaphandle kwemingcele yasemfolozi. Kulokhu-ke uzwele sesiqinisekisile-ke futhi ukuthi kuma-team azodlala angabibikho umdlalo ozohamba uyosipikela umdlalo wasemtuba noma yopika umdlalo waseshowe. Iqembu leSekhukhune United lithembise ukuthi kunakule midlalo kulonyaka lizoqhubeka nokuhlunga abadlali libadingayo. We have a ABC team, we have a DDC team. Those that qualify for the DDC, they are going straight to DDC, and those that don't qualify for DDC, they are coming to ABC. As we are speaking now, I think I've got about 18 youngsters under 23s that are coming. So we are going to divide between the two development teams. But I mean, talent is talent. You might get something that is hotter than the other one, so you'll never know. Ozonqoba lo mdlalo ebholeni lezinyawo uzohamba nomqomelo 130,000 kanti ebholeni lomnqakiswano besifazane uzokronyiswa ngo50,000 wamarandi. Ezindabeni ze1 KZN TV kubinkosanhle Mthembo eMfolozi. Ake siphinde futhi sihlabena nalo elinye ikhefu sihlangabeze nengosi ezomnotho nezemidlalo masibuya. Siyakubingelela sokwamukela uma ngabe usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kugaselwe embonini yendwangu eMandeni. iANC isilungele ukhetho kanti kwethulwe olokuhlomisa intsha. Ake singene sijule ngosini yezomnotho. Irandi liu-16 rand 78 cent maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u22 rand 35 cent. Uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u19 rand 10 cent uma liqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$4,035 23 i-ounce kuthi welo ngahluziwe ube $100 umpongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Iyaqina imbiko yokuthi sekuphelile behlanganisa uThapelo Maseko neMamelodi Sundowns ngokusho ke kongumphathi wezindaba zakhe uGlenn Bainkin okubeke kwacaca ukuthi ke lo mdlali ngeke esalidlalela leli qembu laseKloikop ngesizini ezayo. Umaseko ke ushiwe ngaphandle eqenjini leSundowns elisekempini eAustria njenganalokhu ke lizilungiselela isizini entsha. Lokhu ke kukhomba ukuthi limfilibi ikusasa lakhe kulabo mpetha beChampions League. uBainkin uthe besingekho ke nokho isidingo sokuthi ke lo mdlali ahambe neMamelodi Sundowns ngoba ke akekho ezinhlelweni zayo zangesizini ezayo. Uthe eqinisweni ke izinhlangothi zombili zivumelene ngokuthi ke ngemumva kwendebe yomhlaba iSundowns izomvumela uMaseko aqhubekeke nokuzama inhlanhla phesheya kwezilwandle. Ngakho ke bengeke ke nokho kuba umqondo ophusile ukuthi ke umdlali ahambe neqembu eliyokwenza amalungiselelo esizini ezayo ekubeni ke zombili izinhlangothi zazikadla ngokusobala ukuthi ke angeke aze asaba ingxenye yeqembu ngesizini ezayo. Zulu Myamondlela zemhlopha ke sikubhekelana nasi isimo sezulu esingalindeleka.
Zulu omnyama ondlela zimhlophe ziyaguqa bese ziphethe namhlanje sihlangabeza futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.